uJesu Kristu inkosi. Ngifuna ukukhuluma nabantu abalutha. Ngifisa ukubazisa nazi indaba ukuthi indlela yabo eyezulwini ukuthi badlule kulezi itolo abalutha kuzo bephindisele izinto zakhona. Futhi angeke bengene ezulwini besahlezi nalezi zinto. Ngifuna wazi ukuthi indlela yakho eyezulwini ukuthi uthathe lezi zinto wazilutha. Ngithi uyazi ukuthi yini wayilutha, futhi uyazi ukuthi wayilutha kuphi. Indlela yakho ke ezulwini ukuthi uphindele kulezi itolo uphindisele izinto zakhona, ngoba kusikho kwakho okwabanikazi besitolo. Njengoba uhlezi nje nge-microwave leyo, ufuna uyithathe mawuphenduka uyiphindisele lapha nowayilutha khona. Ungayishisi, uyishisela into yabantu, akusiye yakho. Ungayishisi, ungashisi into zabantu. Ithathe uyiphindisele, ngoba amasela awangene ezulwini. Igebengu, ngoba uyisigebengu phela. Yabo nje obwalutho uyisigebengu. Wangena esitolo somuntu ungacelanga, ungashongo, wakhahlela iminyango, wakhahlela yonke into esendleleni yakho, wathatha okufisayo kusenhlizweni yakho. Abantu abenza leyo nto zigebengu, ama-tendency ezigebengu. Ngakho ke uyisigebengu, kufuneka uyoyilahla, uphindisele into zabantu. Ungayishisi, ziphindisele. Yonke into okungasiye yakho wayitshontsha. Mawususindisiwe kufuneka uphenduke uyilahle. Kufuna uphenduke uyilahle. Noma ngabe yini, kufuneka uphenduke uyilahle. Uzothi vele kunzima lokho, vele kunzima. Ngalesikhathi wena uyolutha kwakungenzima kubanikazi besitolo. Kunzima vele. Nawe akubuza ubunzima, njengoba nabo beza ubunzima. Angithi ufuna ukuya ezulwini wena. Nansi ke indlela yakho ezulwini. Awukwazi ukuhlala nezinto zabantu ezebiweyo uqhubeke nazo, kodwa uthi usindisiwe. Thatha lezi zinto uyiphindisele. Uma ungazi ukuthi zatshontshwa kuphi okanye zaluthwa kuphi, usungayishisa. Kodwa ube wazi kahle ukuthi le microwave ngayithatha egame. Le microwave iphindisele egame. Eyasegame, iboss yasegame. Kwaba khona i-loss yebusiness ngenxa yakho. Kwalahlekelwa ama-profits ngenxa yakho. Izitolo zavalwa ezinye ngenxa yakho. Baba bankrupt ngenxa yakho. Ama-insurance company athwala kanzima ngenxa yakho. Uthatha izinto zabantu ungayikhokhelanga ngoba nakho ubona abanye benza. Kuyingozi ukugijima ulandela abanye, ngoba izosala nawe. Ngaleli langa yoma phambi kaJesu izobisele nawe indaba. Kuwena uNkulunkulu uzokubuza, uzokutshela ukuthi igebengu zingena kanjani, zingangena kanjani ezulwini. Azikho ke igebengu ezingena ezulwini. Ngakho ngiyakululeka, ngiyakucela wenzele umphefumulo wakho. Wenzele ukuthi inkosi uJesu mayifika kwakho kungabi bikho izinto ezixosha the presence of God endlini yakho, izinto ezitshontshiwe, izinto ezithathwe ezitolo, ezebiwe, zaluthwa. Ukulutha kuyisono. Umuntu oluthile angeke angene ezulwini engakayiphindiseli lezi zinto, engakaphenduka, engakazivumi leso sono sokulutha. Mawufuna ukuya ezulwini, phenduka uphindisele izinto zabantu. That is called restitution. uJesu mayefika kuZakewu, mayephenduka uZakewu, wathatha isikhwama sakhe semali, waphindisela imali yabantu ayibarobha yona, wayiphindisela. Uthe mayeqeda kwenza lokho, uJesu wathi imsindiso ifikile kuZakewu. Yayifikile insindiso ngoba waphenduka, wangagcina ngokuphenduka kodwa wathatha imali wayiphindisela. Nawe thatha
lezo zinto uziphindisele ukuze insindiso ifike kuwe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.